Sanibona, ngaphambi kokuthi siqale ukubukela le video le, ngifisa ukunifaka ngo-Boost Loans. It's the best place ongathatha khona i-loan. I-website yabo ithi www.boostloans.co.za. U-apply online, ube approved online, imali ingene kwene bank ngokukhulu ukushesha. Dankie, siyabonga. Maye! We! Oh. Hawu baba, uyahamba yini? Hayi, ngisathi khulu ukuqu ngapha edrobheni, ngisafuna ukuthi ngiyobamba into ezimbalwa. Lalela-ke, yabo leli khadi leli ebelihambe noThembekile, vele ngaliblock. Oh ya. Manje ngifuna ukuyovulela elinye-ke manje edrobheni, bese ngiyathenga igrosa, bese sishaya isiphihli sephathi. Hayi, uyazi ukuthi la besidabukisa uNovember wonke, uDisemba Eyi wonke. Besihlwempu. Ungathi ubuhlwempu, besihlwempu ngoba ubuhambile la. Ngibalekile leyo, ngishiya ngingenakudla la. Kulungile, baba. Lalela-ke, ngiyogrosa mina, ngizobuya la sishaye ibrayi enkulu, meme bonke labo phakathi lo kade usincisha inyama. Wena-ke usale upheka ipapa la. Ehhe, mina-ke ngizobuya nje negrosa nevors, ngenze yonke into. Sengithe nokuyishintsha nje kancane iweather ukuze iblende nemudi yethu, yabo leyo nto. Hayi, ungiphathe Steve Madden baba, isikhwama lesiya. Angifuni ukukhuluma ngaleso sikhwama, sisangicasule namanje. Ngisawugrosa, pheka ipapa lapho. All right, Buya neshakalaka nevors. baba. Ya, neshakalaka. Sure. Ne-atsha khona nabantu baseGoli abangakagoduki. Kwangcono ngayithola eduze le ndoda. Hey, hlula umjovo mfowethu. Hawu, nyawo. Hey. Namanje usabhizi noma usotobe sengekho le ekhaya? Hayi mfowethu, lento yokusebenza siyangena njalo ekuseni nje, ngathi ukushasha ihlahla. Oh. Hey, yazi uhlula umjovo mfowethu. Kunodaba engifuna ukulithi qaphu qaphu nawe. Ngiyazi mhlawumbe wena ungangi-understanda ngoba hayi, sengizame kakhulu, hayi, abanye abantu abayizwa lento yami, yazi. Udaba lani, nyawo? No, wena ngifuna ukuzwa wena Nsele ukuthi ningangidla into engakanani mase kuthiwa mhlawumbe ngifuna ukulobola uNsele lo mdala. Wenyawo, uthi ufuna ukwenzani? Ukulobola uNsele lo mdala uNsele, ngoba ilokhuza lo uba futhi uzonginikeza eziwu4, nginazo nami eziwu3. Kahle kahle wena, into engiyifunayo ukuthi ngifuna ukuyishaya zonke iphelele, uyayibo lonto le, ngoba ngifuna into yami noNsele iqonde ithi thwi. Angifuni ibe neyihibe neyihixihixe, yabo, into enjalo. Nyawo mfowethu, ngicela ukusebenza ngepeace la, yazi uyangibhedela, uyangiphazamisa. Hawu mfethu, sengichaza ngaka nawe ufuna ukuthi awuyizwa into engishoyo? Ah, uyasangana wena ekhanda. Into engiyibonayo mina, babaqinisile shuthi labantu abathi umuntu onempandla akashoni engahlanyanga. Usuyagula wena. Nawe ufuna ufuna ukumlobola kanjani uNsele indoda? Nawe ufuna ungitshetha, awuyizwa nje into engishoyo? Hayi man, yazi uyangiphazamisa, ngiyasebenza la, ku-serious, ugcwele ukudlala wena. Hey, kanti ukuthanda umuntu kuyicala kule ndawo yenu? Nyawo, uyagula nekhanda. Hey nyawo, suka la, uyangibhedela, ngiyasebenza mfowethu la, hayi. Hawu, lo muntu kanti unjani? Hawu. Hayi, shuthi sengizokhuluma nodadewenu, kayikho lento. Bengithi uzongizwa wena. UNsele shuthi uyaqinisile ukuthi unyawo ufuna ukumkweca. Hayi, Thekwini. Awu, nangu Sotobe madoda. Awu Tobo. Awu. Madoda amakhulu. Mhlonishwa. Awu. Ninjani? Melaphi omkhulu. Ya, hayi hayi, siyaphila, siyaphila. Awu Tobo. Kodwa-ke le ndlela osho ngayo ukuthi uyaphila, ngathi uyangichomela. Hayi baba, kusikhona. Ngathi uma ngabe umuntu esegula ey'nsukwini bese Awu, aloku Nkosi esola yami, naye. Nkosi yami. Ngicela Awu, ungixolele baba. lashona. Angekho lapho baba. Bengithi nje ngizwe impilo. Angisho ukuthi uma kwenzeka ugula mhlawumbe kuzobe ngi-involve. Awu, awu Nkosi yami. Madoda, iy'ndaba nje ezinhle lezi zokuthi ngizothi nje ngishisa iqatha lapha. Awu, Sotobo. Wena ungimemanga njalo ngokhisimusi, kodwa kulungile, anginayo inhliziyo embi njengayo, ngizokumema mina nifike nje ngey'khathi lapha kumina. Khona inyama, khona utshwala, unomayeza, ngigcine ngithe akapheke ipapa nje, khona yonke into. Ayikho Hhayi, ayikho inhlanhla efana nale, ukumenya amadoda amakhulu njengosi. Hayi, hayi, siyafika. Fike madoda. Hayi, nakanjani? Nakanjani baba, siyeza. Nakanjani Hey, sizofika. hey, lalelani madoda. Ningalibhadi lapho. Ngamane niphathe ukudla kwenu. Ningadli noma yini makuthiwa kufika kaso. Eyi uyathakatha lo Hayi bo, muntu. ungayisho kanjani leyo nto le? Simenyiwe phela kuthiwa kuzoba kunenyama notshwala lapha yana. Lalela. Singayi lapha. Hey loya muntu uyinkinga kabi. Ushayana ngezwi. Loya muntu wathakatha umthakathi omkhulu waseSwazini uSimelane. Usimelane lo beziwa Shaya kakhulu. ngezulu kwaDzabu kaMdzithi. Ngakutshela. Uyingozi. Kodwa phela noma kunjalo ngeke ndoda ukwazi ukuphatha isikhaftini. Wena-ke Ube nje uye ephathini. Eyi ngiyambona yena. Wena nje kuthiwa uzogula wena. Oh unto you. Hayi no ngizofika ngixolisa lapha. Ngisazofika ngigeze le ndaba ngixolisa. Mase Wena. sizodla kanjani khona lapha ngoba phela Nisosibona wemadoda. Eh? Hayi yabo usenithakathile nini. Abantu masengibashaya ngezulu bangathi ngidlala ngabo. Bangidabukisa ngingena grosa ngingenakudla. Basuke begcwelele emgwaqeni bengibuka. Ngiphethe igrosa manje akukho muntu. Kuvalwe ngisho amawindi. Wamkhize awufula amawindi lapho. Akukho ngisho jabulani. Ku-empty yonke indawo. Kwanakho ngisindwe igrosa namhlanje. Ah, hey, enyawo. Hawu, hey, Sotobe. Khomba kahle. Kuyancengeka, kuyancengeka. Aha. Hey, hey. Bandla yakhe ucwebezele noma liguqubele kanje. Khohlwa impahla Sotobe imali. Zawukhisimusi ngoJanuary la kuwena kwenzakalani manje? Hayi no ngine Brian namhlanje awufike nje. Ni namhlanje? Awudlulise nje ama hour ambalwa nje ngilungise bese uyasondela. Eh namhlanje Ah. uNtsele uzobe khona. Eh uNtsele uzobe khona. uNtsele lo mdala. Ah. Hayi ngiyeza Sotobe, ngiyeza Sotobe. Hayi ngiyeza Sotobe. Oh. Ngiyabuya kodwa ngisanga ngala ngizokubona nje maduze nje Sotobe. Oh. Noma yeza. Uzobe khona. Awuzobamba la. Hey. Ay, iSteve Madden. uyabona uma kuphindwa wakhuluma ngalo doti usuxabana. Angiqeni nokukhansela kwaye le braai yakhona. Wena usuxabana nawe. Ngizoyikhansela mina le braai. Uma uzokhuluma ngeSteve Martin. Mangingadlalela lona ngivele ngijabule. Asambe siyabona, siyabona. Asambe siyabona maphinca. Jabulisa igazi, jabulisa igazi, emzimbeni wakho, emzimbeni wakho. Ekalezo nkinga, ekalezo nkinga wezomhlaba. Jabulisa igazi, jabulisa awu emzimbeni wakho, emzimbeni wakho. Ekalezo nkinga wezomhlaba. Hawu, wehlula umjovo. Sotobe. Nayi intantela nje angathi akwenzeki lutho. Awuzini ephathini yami namhlanje. Hawu unephathi Sotobe ngoJanuary. Awungangenzi isilima wena akekho umuntu ongazi ukuthi ngine-braai namhlanje. Tshele wonke umuntu le endaweni ukuthi ngine-braai namhlanje. Hayi bengingazi mina Sotobe akekho umuntu osangitshelile. Eh musu ukuzenzisa wena ngathi awazi. Angifuni umuntu ongenza isilima mina. Ungenza ngathi ubungazi. Noma mhlawumbe uthembekile wathi ngabodla la ekhaya. Hawu Sotobe isihlanganaphi indaba athembekile? Mina uyazi ngihlezi ngidla la kwakho Sotobe. Noma ngikhishwa isisu after vele isisu sami silula nje hayi ukuthi mhlambe ngoba ngisuke ngisolana. Hayi bengingazi ngiyajika nje manje la ngiyabuya. Ehlula umjovo. Hayi bufaka inyama lapho ngiyabuya manje. Hawu, ukungezi mfana wami ngiyakutshela. Hayi ngiyeza shosho. Ungibekele nje eyami eceleni. Hayi so uqoba nje mase suqoba uhafu. Sufake la. Sona usho. Clean. Nawo la. Hey. Manje madoda nizohlala nje ningibuke ngose ngize ngiqede. Angisadansi ngisho ukudansa nifuna kuthiwe ephatheni yami kwabhora. Eh anidanseni man. Awu, Sotobe ngoba kukho ngoma nje la. Hey ingoma icabange. Hawu. Hayi. Ningabe ingoma ekufana ngabe Dansani sengqondweni. madoda, dansani. Cha, nangu umuntu okufanele ngabe uyadansa lo ngangimemanga ngoChristmas. Ayi niyazi ukuthi wenzanani Sotobe madoda ayi. Ayikhale madoda. Nisho mana afuna ukudansa anginankinga mina. Hayi ayikhale madoda. Awuyamazi Sotobe wenzanani dansa. Angithi uzwile uthe ngase ugula. Hayi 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 wasina manje. Asikakawudlali umaskandi. Bengisawucabanga. Ha eh uma usucabanga umaskandi awucabangi ngisho ingoma eyodwa kongenani yegqomu. Cabanga utira awungazi. Oh, konje awungazi. Awungazi. Kade udansa kancane lo Sotobe. Uthi ngidlalele manje. Yeah. Dlala muntu wami. Angizwanga. Abo kudansa kahle. nje. Umuntu wakho makwenze njani? Wena ufuna ngibukise ngawe phambi kwabantu manje. Sotobe iyadansa nje. Ukuthi siceshile ingoma. Seyiceshile seyivalile isigqemeko. Oh, seyivalile. Ngithi mina uma siqeda nje lana masambeni sekhaya straight uzidlala yabona. Hawu. Hey. Nenzani? Nenzani? Wena Nsele ngikumemela ukuthi uzodla iphathi yami wena usufuna Cha, kunento engifuna ukumtshela yona. Ngifuna ukumnika ispice nje, sisigane ngiyabona ukuthi aninayo. La endlini baba. Ispice enizosinikelele le emva kwendlu. Umoya wami namhlanje ujabulile. Angifuni ukuthi njengoba ngigada umzila ngeweda bese leyo nto izoqala la. Kunene niyazi? Wena ngisazokubamba. Ukubamba usugoduka. Wena hamba endlini. Bafethu ngoba ngisosa la nomakhelwane bayafike ningabe nibamba nje la ama-starter lawa. Ngifuna amasinisho nisho ukuthi hayi nabusa kwaSotobe nafike nadla ama-starter. Ungayikhipheli. Hamba-ke. Ibamba leli. Ningaloke nithi nidla amakhekhe anamazolo la, isnowball lesi umthetho waso sinje. Lalela akudlekini lalela imi. Woza ngikufunze nina nizohamba Sotobe man. Nizohamba ningadlile la bese nithi nalamba koSibiya koSotobe. Omkhunjini manje bazoduma kabi kuthiwa banilambisile. Idla-ke, idla. Khamisa. Bamba qhubeka kudla. Gwinya. Ngiyabuzwa kaSotobe. Usayicabanga ingoma ebudansa wena lapho. Bamba kuhle nangu umuntu ufuna umfundzo. Ufuna umfundzo. Sotobe mhlawumbe mangathola ikani nje. Ikani. Leli ke lami ke unluku. Noma yeza awumbhekele kuyikani la ngaphakathi. Oh, nazo ke good boy. Yeah. Angeke uthathe ikani lami la liyeze lakho. Hayi, ngiyadla mina, baba Sibiya, kodwa Sotobe, angazi, ngizwa ngathi ngijekelwa isisi. Mhlambe ngabe leli khekhe lakho li right nje? Ema, uqonda ukuthini? Hayi, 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 bengiyibuzela nje baba, kodwa ngiyasola ukuthi vele, hayi, yisi isisu lesi singathi sinenkinga, hayi ikhekhe. Uma sona isisu sami lesi ngenza ukuthi mhlambe kukhona la sinenkinga khona. Hayi kabi, hayi kabi. Angifuni into ozothi uhambe la kaSibiya engadlanga. Nje ngilidle ikhekhe. Hayi, sibusile, siyabusa, siyabusa. Nikeza lo ilokhuzana, nikeza lo ikani. Emva kwalokho adla. Wangala ungantshelanga, wangala ngazi lutho. Hawu madoda. Hawu, hey Nyawo. Hey. Nyawo. Hawu Nyawo manje. Usaphila nakulonyaka, mfowethu? Inini kuphela abantu abakhona la? Bakhona abantu bala ekhaya nenyama nje nayi. Hawu. Usibiya kanti unjani Kodwa uSibiya? waziwaswenka, mfowethu. Usho kanje? Hayi, uswenkile nyama, hayi, hayi. Yabona intokazi la. Hayi. Hawu. Uphethe nanayimbali. Bafowethu, ngicela nibe ufakazi bami Yeah. bento engizoyenza namhlanje. Hawu Nyawo. Ngicela ningimele nime eduze kwami. Hawu, hawu. Ngoba into engizoyenza manje Winsizwa wena. ngifuna ukushiya umaka, ngifuna ukushiya umaka. Winceku wena, winsizwa. Awu, awu. Ngicela nambe nami kuhambeni engilithathayo manje. Sengimane ngabona uyaphuma umshado. Mtsene, Uyaphathisa mhlawumbe. Ngicela ungenze indoda emadodeni, izwe libuka lonke. Ngicela ungenze umuntu ebantwini. Ngicela ube owami, Mtsene. Hawu. Ngisathi ngithi wadla Nyawo, wadliwa Nyawo. Ngiyakucela, Mtsene. Vele izinto seziyenzeka. Hayi kodwa hayi. Hayi. Hayi, wadliwa Nyawo. Wadliwa. Ema. Yabona wena Nyawo, Hawu Mtsene. angazi ukuthi indaba yakho ngingayithatha ngiyithini, kodwa ke mfowethu, yabona wena mfowethu, Awu, ngathi uyavuma. uyangidakelwa ke. Hawu. Ha. Ungiphuza inyongo ngempela, mfowethu. Hayi, hayi, Uzohlambalaza phela. Ningalweli la endlini, ema usufake ukudaka, kusho ukuthi senizoshaya, ningalweli la endlini. Uyangihlambalaza, Sotobe, yini lo yenzayo wena? Iyiphi indlela engayi-address? Ningalinge nilwele la. Okay. Singasusika umsindo la ephathini yaSotobe esimeme kamnandi kangaka ke. Ungangiphoxi phambi kwabantu. Ngicela ungiphe noma ihug ke. Hawu, ihug. Hawu, hawu, noma ihug nje, hawu. Hawu. Hawu mfethu. Uzolala la. Hayi, abangezanga abezanga. Hayi, nikeza nayi insizwa lapha. Aha. Hawu, sanibona madoda. Ah, Hawu, ah, baba ah. Sotobe. Ima, wena ufunani manje la? Hawu baba Sotobe, nami bengizwile phela ukuthi unomcinjana la. Phela sengisakhamuzi, Sotobe. Lalela la wesishebo. Wena ngikutshele kahle ukuthi angikufuni la. Ungigile kabi wena, buka namanje ngisagqoka amasokisi ukuze iy'nyawo zingabuzweli ubuhlungu. Kusabuhlungu namanje. Wena angikufuni la. Ungalokhu uqamba amanga ukuthi isakhamuzi, wena awakhe muzi la, uqashile ngale ngenzansi. Sotobe, kodwa ngiyisakhamuzi manje. Hamba la, ufuna ngikuphinde? Kodwa Sotobe. Angikufuni la, hamba. Madoda. Hayi, hamba, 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 hamba. Hayi, useshilo Sotobe, hayi. Hayi. Yibo phela abazosimosha. Ngicela ningiphe mhlambe namakani ka. Ngiyakuwathola amakani, hamba. Amakani siwanikeza ugogo uMamthembu, hayi wena. Hawu. Angasamosha umcimbi. Ungazi umosha umcimbi, kusemnandi kabi la. Futhi Sotobe, mhlawumbe ngabe ngaphinda bedansa. Siphinde siphanse futhi. Ima-ke wena, angizange ngikubone udansa. Lo ufikile kwakadansa. Shothi ayikho ingoma esengqondweni. Hayi, hayi, hayi. Cabanga ingoma udanse man. Hawu. Noma yeza si right level, sekuzofanele siphake manje. Ongafikile akekho. Dansa, usukuma, ungazibi. Musa ukuzindela. Hawu. Mdanse ngayiphi Sotobe, ukusina noma Wena ucabanga yiphi? Le uzoncenga unyawo. Lalela la, uma ungabuka ukuthi iyona ngoma oyicabangayo leyo, godukela, uzohamba ungadlile. Dansa-ke Sotobe. Into ozothi ngizoncenga ngonyoko, ngizoncenga ngonyoko ngenyama yami. Inyama yami lothi ngizoncenga ngonyoko ngayo. Ya. Miyithatha nemfolo khona. Ngiyadile Sotobe ngibadlulile laba mina. Hayi ke madoda. Senovungula ngameva ngoba ngiwathola ngama toothpick etolo. Sibengaka ngameva. Thina singathi madlile inyama siphuzile noma utshwala. Sicela nje vele indlela thina. Hamba thina manje sihambeni madoda. Hayi siyabonga wena Sotobe siyabonga. Sotobe. Hey. Hey. Ah, siyabonga siyabonga Sotobe. Ukwanda nje kwalewa umthakathi. Angizwanga. Wenzani manje lona? Yabona ke. Ukwanda kwaleyo bani? Tshelile nawe lento yokulokhu phuza amakana amaningi uwedwa lana. Ma ukwanda kwaleyo bani? Ngithi mina ukwanda vele akekho umuntu ongazi umthakathi. Akekho umuntu ongazi. Nosimelani lo waseSwazini washawa wena ngezulu wathabuka umthithi. Yabona lo ngumshanga ngezulu phambi komphakathi lo. Hayi nawe ngixolele Sotobe lo muntu uyambona mos lo muntu unjani? Daliwe lo muntu. Sambeni nawe umuntu lokhu uyenda yenda lana. Uyezwa ngathi bengidla inyama yemfene. Omele ubheke ukuthi hayi khona amakana asalile umuntu athi uqhubeka nokuphuza bese uyaqoqa. Awu baba Sibiya. Hey, kwangathi ngifike selidume ladlula. Wena umjovo uyitshentusile ufika lethi ngamabomu ingoba ufuna ukudla la ekhaya. Hayi lutho Sotobe bengibambezelekile angithi manje mina lapha ngigezele endishini fa ngiqale ngibeka amanzi ngeketela kuthatha isikhathi nawo lenza kancane. Ugezile nje busanje wona udlula nje. Hayi angishintshanga phela kodwa ukugeza ngigezile. Hayi. Hawu. Yini manje? Ah we ngizosumisa ubani lana? Hayi wena Yeah. Hey mnikeni izinto mnikeni amafoni. Hayi wena ngifuna ifoni yakho manje. Ngongazi. Thelela phansi wena. Hawu. Hey, ngangibheke. Hayi. Into eqoqa amakana usheba. Wasisheba. Wasisheba. Uwela. Hey, njengoba ngibheke wena. Lala phansi. Ngaphinde khuluma kusakaza ikhanda. Hey, ngibhekani wena. Lala phansi manje. Lala phansi. Letha leli, letha leli. Angasithatha isikhwama sami phela. Awu, senobhili. Chitha kanje. Ya, Lo ngazalwa ngiyayiqala iheist yamakana. Shebo ngizokubamba yezo. Lalela. Uyabona wena Sotobe. Ngishebo. Ngelinye ilanga ungangiphindi ungiphuze inyongo. Mengifike ngifuna amathina la. Ungalokhu ngishanga amazulu ngibuka kambi la wezwa. Ungangibuki wena. Mina usishebo uzongazi wena. Ngathi wena ungangiphelezeli. Ngokuthanda kwakho ngiphelezela ngenkani. Ungangisukeli. Ungangisukeli. Stop. Dubule yezwa. Sotobe. Awumshayi ngani ngezulu lomuntu? Hey, uzongazi lo. Ulalisa. Hayi bo. Washaya thina manje Sotobe wayeka umuntu ohambile. Baba uyazi nje uzawushaya izulu uma udakiwe. Awumyeke ngizodila naye kusasa. Lo umshawula lesibhedlela 3 years wonke. Kanti libuye ligeje izulu la inceku. Hayi kulungile ngizonibona. Ulalisa mina phansi. Ebhuluku lokuhamba. Yazi happy birthday to you yami le.